ngithathe leli thuba ngibingelele egameni likaJesu. Ngibingelele bafundisi, ngibingelele egameni ngibingelele ogogo ma, obhuti, osisi, abantwana abancane, intombi, insizwa, worship team, ngiyanibingelela nonke bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Before sifundele izwi lenkosi bazalwane, kungathi ngisho lo mhlabelelo nje, umoya kaNkulunkulu uyawuhlabelela enhlizweni yami. Othi ngiyazi Nkosi, sengiyazi ukuthi ukhona. Hallelujah. Ngiyazi ngikubonile. Masu uwazi wabona ukuthi ukhona uNkulunkulu uyaphila. Hallelujah. So usho nje kafishane egameni lenkosi uJesu. Sengiyazi ukuthi wena ukhona. Sengiyazi ukuthi Zothatha 5 minutes. Mese ngidedela bamfundisi. Amen. Kela sivula uMatthew chapter 5. Sesiyazi ukuthi wena ukhona. Siyazi ukuthi kufundeka kanje. Kwathi uJesu abona isikuku. Elukala phansi. Kwathi uJesu abona isikuku, wenyukela entabeni, esahlezi phansi. Abafundi bakhe beza kuye. Wayesavula umlomo wakhe wabafundisa. Izwi lakho uNkulunkulu liyaphila. Izwi lakho Baba wethu ongcwele linguqobo uNkulunkulu wethu ngegama likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Emoyeni wambazalwane umoya kaNkulunkulu ububekelezwe enhlizweni yami ukuthi uJesu ebona isikuku.
Hallelujah. Lithi kwathi ebona izicuku wenyukela entabeni esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye. uNkulunkulu ungifundisa ngalezo verse 2 kulezi insuku. Uthi wayesevula umlomo wakhe wabafundisa. Umoya kaNkulunkulu uthi kimi ashumayeza mina ngalezwi ukuthi uJesu waqala wavula umlomo wabafundisa. Kwinkonzo yamama nobaba nabo bonke abanabantwana, ayikwazi ingane ukuba ilento othanda ibe iyo ungayifundisanga. Jesus, ukuzingane lokho engiyikho plus uJesu uMasithola wenza sure ukuthi akangifundise noma ngiphuma eceleni angidonse noma sengiuJesu. Lithi izwi leNkosi uJesu wahlala phansi nabafundi wabafundisa. Zothi ku-2020 vuma ukufundiswa ukuze uzoba yileli kholwa elidingwa uThixo. Uma ngabe uvumile ukufundiswa kwathi makubizwa weza wahlala phansi wafundiswa, ngeke uzisole kusasa. Nabafundi njengoba siyibandla kunesikhathi ukuthi ahlalwe sifundiswe ukugcina konke ukuthi umuntu uphila kanjani, umuntu yini akudinga yenze uma ewumntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Sengihlala phansi ngidedela bamfundisi. Vuma ukufundiswa. Vuma ukufundiswa. Vuma ukufundiswa. Vuma ukufundiswa. Vuma ukufundiswa. Vuma ukushintsha. Livumele ushintsho. Praise the Lord. Hallelujah. uJesu wahlala nabo phansi wabafundisa. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umuntu esephezulu ewa ngenxa yokuthi kunamaklasi awamisisha wangawathola. Ukuze uzoba yikholo elistrong, vuma ukuhlala ukubizwa. Uma bekubizwa selida bakho nozolida iya uyofunda, ngoba kuthi sekufundiwe wena uzaqhamuka nezinto ezindala. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Cela uMamdlovu azothandaza ukuthi kulonyaka uNkulunkulu sizoba ibandla elikulungela ukufundiswa. Yonke imbewu ezotshalwa kulonyaka sikhulekela ukuthi ingantshontshwa inyoni, ingawela emaveni, ingawela endleleni, kodwa iwele emhlabathini ovundileyo. Ngicela ke nime ngenyawo ke sihloniphe omdala weinsuku. Praise the Lord. Uma eqeda ukuthandaza uma ubaba uzoza ngaphambili. Amen. Cela siphakamise izandla bazalwane. Sitshela uNkulunkulu ukuthi yithi laba siyafisa ukufunda nakulonyaka. Siyafisa ukuhlala phansi njengabafundi. Khuluma uNkulunkulu empilweni zethu. Sifundise. Cela siphakamise izandla thina sonke. Sivala amehlo egameni likaJesu. Mokushantarabusia.
Emesiakama sienderebeshina. Osiakama sienderebesiena. Iekemeshandarabosia. Mondo roboshi kenderebesina. Derebeshia kama sienderebesina. Itina bangulukulu wetongwele. Mosiekemenderebeshiena. Iekemesinda raboshina. Siyakudinga uNkulunkulu wethu ongcwele unyaka uqala ukufundiswa uwe endleleni. Siyakudinga uNkulunkulu wethu ongcwele Kristu Jesu njengothisha uphinde ukhulume empilweni zethu Baba wethu ongcwele ukuze singahambi ngokwethu uqonda nangokwazi kwethu kodwa sizazi izifundo zakho nezimiso zakho ukuze singone endleleni siza kuwe njengebandla Baba wethu ongcwele sifundisa unyaka uqala uNkulunkulu wethu ongcwele siyavula inhliziyo zethu Dwala lensindiso yethu siyazambula kuwe thatha ilungelo uNkulunkulu wethu namandla onke sifundise Dwala lensindiso yethu Imoshia kama sienda Yekemesinda raboshiena sifundise Dwala sifundise uNkulunkulu wethu onamandla onke siyayinikela esandleni sakho ekuseni ngegama nangegazi likaJesu waseNazaretha. We give you honor, Lord Jesus. Amen. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Haleluya. Sacela uthinto seduze kwakho uthi sawubona makhelwane. Siyabonga ukuthi ukhona nawe namhlanje. Awuphinde umtshele ukuthi uJesu uyakuthanda kakhulu. Awumtshele ukuthi uJesu kulonyaka uzokuphumelelisa. uJesu kulonyaka uzokwenzela izinto ezinhle. uJesu kulonyaka uzokhazimulisa ubuso bakhe phezulu kwempilo yakho. Ake simshayele izandla uJesu egameni lenkosi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Oh, hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. Engathi ungaphinda uthi makhelwane kulonyaka uNkulunkulu uzokuvulela umnyango wemali. Ayishona ungabi nomona wathi uzokuvulela umnyango wemali. Uzokuvulela umnyango wengcebo yasezulwini. Uthixo ngeke akuyeke uzoma nawe. Ahambe nawe impilo yakho yonke. Oh yes Jesus. Sikhulekela iminyango evuliwe. Sikhulekela iminyango evuliwe. Sikhulekela iminyango evuliwe. uNkulunkulu wethu sivulela iminyango. Uphinde uthinte makhelwane. uThixo kulonyaka uzofohla nawe. Kukhona abazalwane phakathi kwethu abamthandayo uJesu kodwa abaphilile bahamba nathi. Kunezimo empilweni yabo
usathana bebabambile ngazo okwenza ukuthi noma umuntu ethi uyaphakama ethi uyasondela kuThixo usathana mkhumbuze ngobo athi ungakhohlwa ngizothi kulonyaka yithi sizomkhumbuza usathana. Sizomkhumbuza kulonyaka sithi senzele umusa, senzele inqeba, sathathelelwa, saphiwa amandla amasha. Oh, hallelujah. Ngiyanibingelela nonke bazalwane egameni likaJesu. Nonke ngiyanibingelela egameni likaJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Enhlizweni yami namhlanje bazalwane kuthi ake ngikhulume ngaphansi kwalesihloko esithi indaba le esingasajwayele ukuyikhuluma kodwa ebalulekile ukuthi siyikhulume njengebandla likaNkulunkulu okungafanelanga ukuthi siyeke. Alibonge igama lenkosi uJesu. Engathi namhlanje besingake siphendula umbuzo othi how do I overcome sin in my life? How do I overcome sin in my life? Alibonge igama likaJesu. Ngoba bazalwane iqiniso luthi akuzukungisiza kakhulu ukuthi ngaziwe njengoshumayelayo, ngaziwe njengonikelayo, ngaziwe njengohlabelelayo, ngaziwe njengemember yebandla labasindisiweyo, kodwa ngibe ngibanjiwe sonweni. And angiyisho lento bazalwane ukuthi into bazalwane ila ekuthenini uma samkela uJesu bazalwane, uma samkela uJesu into eyenziwayo ngcobo kufakwa ingcebo kaNkulunkulu, kodwa ingxaki yale ngcebo efakwayo ifakwa ezitsheni zebumba, izitsha ezibuthakathaka, izitsha alibonge igama lenkosi uJesu, siyizitsha zebumba kodwa kunento kaThixo efakwe kithi. Hallelujah. So singabe sikamba manga bazalwane uma singathi uma sesifike kuJesu yonke into iyaphelela. Iqiniso lithi umuntu wangaphakathi uyayifuna into kaNkulunkulu, kodwa lolu daka engilwemphethe lufuna into yeswe. Alibonge igama likaJesu. Bese lento yenza ukuthi umuntu haleluya angenzi lento ethandwa umuntu wangaphakathi, ngoba nomuntu wangaphandle kade ngikhuluma nabanye abafana izolo emnambithi ngithi ayikho into ebuhlungu emhlabeni njengokuthi umuntu amthanda uJesu kodwa kube nezinto zeswe ezimbambile athandayo ukukhululeka kuzo, anqumayo enhlizweni athi angeke ngisabuyela kuko, kodwa kusasa asiboneseke phakathi. Alibonge igama lenkosi. Kuthi angithi uzendaweni eright umuzela, uzendaweni eright umuzela, ngoba abanye bagcina behlala phansi. Hey, I used to say ngiyamthanda umuntu at least ogulele esibhedlela kunomuntu ogulele ehlane, ngoba esibhedlela kukhona onesi, khona odokotela. Uma ugulela la ugulela endaweni right, ngoba sikhona ukukusiza nokukulekelela. Ingakho namhlanje sizoke sikhulume ngaphansi kwesihloko nje sithi how do I overcome
sin in my life. Hallelujah. Ngoba isono siyinto ekhona. And asifike la sikwazi bazalwane ukwehlukanisa isono nesoni. Angithi siyazwa bazalwane, asifike la sikwazi ukwehlukanisa isono ngoba isono is an act. Bese kuthi isoni umuntu owenza i-act. Ngokwezwi lenkosi into ezondwa uNkulunkulu yisono, not a sinner. uThixo uzonda isono, not isoni. Ukuba kade zonda isoni ngabe uJesu akezanga, kodwa uJesu uze ngoba uNkulunkulu ezonda isono kodwa ethanda isoni. Noma ngabe kunezinto sabambeke kuzo, kodwa kubambe lento yokuqala yokuthi uyathandwa uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uzonda isono akazondi isoni. Hallelujah. Uma ubona umuntu obonayo ungalingi wenza iphutha lokucabanga ukuthi uNkulunkulu uyamzonda, kodwa qonda ukuthi uNkulunkulu uzonda into eyenziwa isoni. uThixo akalizondisela kodwa uzonda ukweba. Bese kuthi ukweba kwenze ukuthi isoni uma singaphenduki siye kulahlweni, kodwa siye kulahlweni ngoba kade sizondwa, siye kulahlweni ngoba siphendukanga ekwenzeni okubi, kodwa sona besithandwa. Hallelujah. Bengifuna nje ukuyiqala la ekuthenini, if you are a sinner ukhona phakathi kwethu, qala ngokwazi into yokuqala ethi uThixo akazondi wena kodwa uzonda isenzo. uThixo wena uyakuthanda kodwa into angayithandi yile oyenzayo. Ngamanye amagama, uma uphenduka wena uyakwamukela kodwa isenzo sobubi akasobe asamukela. Waye ngasoba samukela isenzo sokubi ukuthi ngoba uyasizonda isono. Waye ngamukela umuntu owenza okubi ukuthi ngoba uyasithanda isoni. Ukhona kodwa ngizwayo namhlanje mina, alibonke bakaJesu yena ngamukela mina. Hallelujah. Ukuthi ngoba uyasithanda isoni, waye ngasamukela isono ukuthi ngoba uyasizonda isono. Hallelujah. Mhlawumbe kufanele ke siqale sibuze nalombuzo othi kanti kahle kahle yini isono? Alibonke igama likaJesu. Ngoba siyakhuluma ngesono kodwa ngezinye zezikhathi we don't understand ukuthi yini isono, okungaba yimbangela yokuthi siqhubeke ngokukhuluma ngesono kodwa sibe siqhubeka nokusenza. Uma sifundiswa lenkosi lapha kuJohn wokuqala chapter 3 verse 4,
uJohn wokuqala chapter 3 verse 4 lithi izwi lenkosi bonke abenza isono bayeqa nomthetho ngokuba isono singukweqa umthetho. Alibanga kaJesu. uJohn la usichazela ukuthi isono siyini. Uthi isono singukweqa umthetho. Haleluya. Asenze nje into esobala. Ensimini yase-Eden uNkulunkulu ukhulumile eMagasela wathi anike ukudla emthini ophakathi nensimu. Ningadla kuyo yonke eminye imithi ekhona kodwa emthini ophakathi nensimu anike ukudla. Umthetho wawuthi akudliwe emthini ophakathi nensimu. Alibanga lenkosi uJesu. Bese tu Genesis chapter 3 ukuwela esonweni. Bese lithi iBhayibheli uAdam emini uEva wadla wasenika nomyeni wakhe ukuthi badle. Badla entweni okuthiwe akungadliwa kuyo. Leyo nto yayiukweqa umthetho kaNkulunkulu. Alibanga igama lenkosi uJesu esingakubiza ngokuthi kwakuyisono. Ukweqa umthetho kaNkulunkulu yisono. Haleluya. Umethi ungebi usho ukuthi ungebi. Uma weba weqa umthetho ubekile. Alibanga igama lenkosi uJesu sewonile. Umethi hlonipha uyihlo nonyoko ungabahloniphi weqa umthetho. Othi hlonipha uyihlo nonyoko sewonile. Alibanga igama lenkosi uJesu isono singukweqa umthetho. Alibanga igama likaJesu. Ngamanye amagama yonke into oyenzayo uma uyenza weqa umthetho wenza isono. Alibanga igama lenkosi wenza isono. Uma sikhuluma ngesono sikhuluma ngaleyo nto. Haleluya. Uma siphinde sibuka lapha kuJohn wokuqala chapter 5 uverse 17 uthi verse 17 konke ukungalungi kuyisono. Kukhona isono esingesiso esokufa kodwa ngiyithandayo konke ukungalungi kuyisono. Alibanga lenkosi ukungalungi yonke into engenako ukulunga phakathi leyo nto iyisono. Sithe okokuqala isono ukweqa umthetho. Number 2 konke ukungalungi. Haleluya kuyisono. Haleluya. Uma sibuka uRomans chapter 14 ngizozama nje ukuphuthuma. Romans chapter 14 bese ngifunda iverse elilodwa uverse 23 athi kepho ngabazayo nxa edla ulahliwe ngokuba kungengokukholwa. Konke okungaveli ekukholweni kuyisono. Haleluya. Konke okungaveli ekukholweni kuyisono. So uma sikhuluma ngesono sikhuluma ngalezinto ezintathu. Ukweqa umyalo kaNkulunkulu, ukungalungi nakho konke okungaveli ekukholweni. Alibanga igama lenkosi. Bese kuba nombuzo othi kanti kahle kahle yini le eyenza umuntu one?
yini le eyenza umuntu one? Ngoba mina ngingakutshela iqiniso lokuthi inengi labantu bayona kodwa kuyona into abayithandayo. Inengi labantu liyakwenza okubi kodwa akuyona into abakuthandayo kuyenza. And ayikho into ebuhlungu bazalwane, ngifuna ukuyigcizelela le yokuthi ayikho into ebuhlungu emhlabeni njengokwenza into ongayithandi. Le ngiyazi kahle dlamini. Ngibhema ugwayi ngingasawufuni. Ngizwa kahle ukuthi angufuni. Le nto le angiyifuni. Kodwa mangiqeda ukudla uthi ugwayi sondela. Alibonge igama likaJesu. Kade nginqumile ngathi angiseyubhema. Ngizibone engcobo senguphethe futhi sengibhema. Ngithi ngingadonsa kabili kathathu ngiyizwe into engilahlayo enhlizweni ngoba lento engiyenzayo kahle kahle angisayithandi, kodwa ikhona lento engidonsa njengemagnet ingidonsela kuyo. Kubuhlungu kwenza into eyisono ungasathandi. Hallelujah. But yini le yenza umuntu one? Ake sibuke bazalwane ngoba seKorinte bokuqala. No, ngicela uqala khona lapha kuRomans chapter 5. Ngifunde uverse 12. Ngicabanga ukuthi khona indaba esingayithola lapho esilekelelayo ukuthi si understand ukuthi kahle kahle yini le yenza umuntu one. Ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bonile. Hallelujah. So impendulo yami yokuqala ethi why abantu bona, it's because we inherited isono from Adam. Sasuka ku Adam siyehla sehlela kubantu bonke, kodwa sibonga umusa kaNkulunkulu ukuthi noma isono esweni sangena ngomuntu oyedwa, kodwa lokuthethelelwa kwesono kwangena ngo-Adam wesibili. Hallelujah. Noma into yesono yasuka phezulu ku-Adam yehla yatheleleka kubo bonke. Alibonge igama likaJesu, kodwa sibonge into ethi sase sivulelwe indlela ngoJesu. Hallelujah. Yokuthi siphinde samukele into entsha yokuphila singekho esonweni ngoKristu Jesu. Hallelujah. Ngamanye amagama noma isono saqala phezulu kuAdam sehla sase safinyelela nakithi, kodwa sibonga into ethi kuthe uma sekula phansi kwaphinde kwaqala into entsha ethi bese niqabene noNkulunkulu ngenxa yesono, kodwa nisengaphinde ningene ngomnyango ngoKristu Jesu nibuyele kuNkulunkulu. Akabanga uJesu. So isono sangena ngoAdam. Umuntu oqala wona is Adam. And ibingimangalisa le ukuthi iBhayibheli uma likhuluma ngesono sokuqala alisho ukuthi uAdam noEva isono sangena ngabo, alisho ukuthi isono sangena ngabantu ababili, kodwa sibhekene into ethi into eyenzeka ensimini yase-Eden, inyoka yafike yakhuluma noEva
Weva wathatha wadla. Umeqeda ukuthatha edla. Wathatha wanikeza uAdam. No Adam wadla. Kodwa uma Adam esenikiwe wathatha wadla ingaphisana ngaye. Alibonga igama likaJesu. Why ingaphisana ngoAdam ukuthi ngoba uNkulunkulu mhla ekhuluma wakhuluma kuAdam. Alibonga igama likaJesu. Uma kweqiwa umthetho ngephesiloweqa umthetho kaNkulunkulu uAdam ngoba kwakhulunywa kuye. Hallelujah. No, alithi babili ngabantu ababili ensimini yaseEden kwangena isono. Kodwa lithi ngomuntu oyedwa who is Adam. Alibonga igama likaJesu. So Adam sekedlile kwaba ukuthi weqe umthetho. Ngenxa yokuthi weqe umthetho leyo nto yabalelwa kuye njengesono. And leso sono alibonga igama likaJesu sayisono esisuka phezulu sehlela nakithi. Yazi ukuthi kunezono eziphenduka zibe sort of a curse, sort of a family curse. Ngenxa yokuthi ubaba waleli khaya wenza lento namadodana akhe asithuke enza one and the very same thing. Alibonga igama likaJesu. Ngenxa yokuthi umama waleli khaya wenza lento namadodakazi akhe asithuke enza one and the very same thing. Be careful uma wenza isono ukuthi lento wenzayo ayipheleli kuwe kodwa khona ozoyithelela nakubo. Alibonga igama likaJesu. Khona abantu ozoyithelela nakubo. Ngiyacabanga nje Dlamini ngitshela uThabo ukuthi Thabo ungawubheki ugwayi. Kodwa ngisho ngiyapheka. Uma ngibheka lo baba uthi angingabheki. Kodwa yena uyapheka. Alibonga igama lenkosi uJesu. Uma engasizwanga uJesu leyo nto ingathelelekela nako. Bazalwane engathi bengingathi namhlanje ake sithelele kubantwana bethu into esizothi uma sibabuka sasibadala sigugile. Alibonga igama likaJesu. Sithi siyakubonga uNkulunkulu ukuthi into esayithelela kubo iyaphila. Hallelujah. Alibonga igama likaJesu. Ake sifunde abaseKorinte. AbaseKorinte bokuqala chapter 15. Ngizofunda verse 45. Kanjalo futhi kulotshiwe ukuthi umuntu oqala uAdam waba ngumphefumulo ophilayo. uAdam wokugcina waba ngumoya ophilisayo. uAdam wokuqala waba cela ukuphinda. uAdam wokuqala waba ngumphefumulo ophilayo kodwa uAdam wesibili waba ngumoya ophilisayo. kuAdam wesibili noma kade sifile siyavuswa siphile. Kepha kokuqala kusikho okomoya kodwa kwemvelo bese kuba ngokomoya. Umuntu wokuqala wafela emhlabeni engowenhlabathi. Umuntu wesibili uvela ezulwini. Ngokuba enjalo owayengowenhlabathi banjalo nalabo abangabenhlabathi. Nanjengokuba enjalo ongawasezulwini banjalo nalabo abangasebasezulwini. Futhi njengokuba benesimo songowenhlabathi siyakuba nesimo songowasezulwini.
Into yesibili eyenza ukuthi sone yimvelo yenyama. Ngoba inyama imvelo yayo ingeyala emhlabeni. And umhlaba unezinto osidimanda kuyo. Alibonke igama lenkosi uJesu. Bese kuthi abanaka ke okwenyama. Hallelujah. Baphile njengokwenyama noma njengokwentando yenyama yabo. One thing eyenza sone ukuthi ngoba hallelujah sinemvelo yenyama. Hallelujah. Uma ubona umuntu engenzi kahle, khumbula lento yokuqala ngoba sometimes wazalwane kumele sikhuze into ethi asingasondani ngenxa yokona, kodwa asi-understandane. Angi-understande ukuthi uma wona kunento ekufanele upliftwe kuwe. Alibonke igama lenkosi uJesu. Angi-understande ukuthi njengamanje uhamba ngokwemvelo yenyama. Hallelujah. So imvelo yenyama iyamenza umuntu kunalezi ikali yebo ezasetshenziswa kudala. Sekhona ezintsha manje kodwa khona lezi ezasetshenziswa kudala. Ukuthola ukuthi Jesu. Kahle impilo yethu injalo. We must learn to balance impilo yethu. Akukwazi basalwane ukuthi ngibe yikholwa elimpilo yalo. Impilo yakamoya iyona esindayo kunempilo yemvelo yenyama. Ngoba uma kuke kwakanjalo, hallelujah. Impilo yami izodonsekela ngase kwenzeni okungeyikho. Uma ngiqaphela nginaka izinto zikamoya, impilo yami idonsekela ngaseyintweni zikamoya. Alibonke igama likaJesu. So enye yezinto abayenza sone noma eyenza abantu bone yimvelo yenyama. Hallelujah. Alibonke igama likaJesu. Asifunde sesoqeda. Ake sibheke uJakobe chapter 1. Jakobe chapter 1. Bese ngifunda uverse 13 no 14. Umuntu oyengwayo makangasho ukuthi ngiyengwa nguNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu angeyenge ngokubi, naye uqobo akayengi umuntu naye ngithandayo. Kepha yiloyo naloyo uyengwa ehuhwa ezakhe izinkanuko. Alibonke igama likaJesu. Uyengwa ehuhwa ezakhe izinkanuko. Understand, uma ubona impilo yakho iyela ngase kungenzini kahle, alibonke igama likaJesu, ukuthi kahle kunenkanuko okumele ikulwiwe nayo empilweni yakho.
ngoba uhehwa uhungwa yezakho izinkanuko. Yingakho ku wrong bantu abasha ukuthi uma umuntu engenzi kahle afike ngepeer pressure. For me it's totally wrong. Ngoba umuntu nomuntu uhuhwa eyengwa ezakhe inkanuko ekuwe lefuna uye kulento. Alibonke igama lika Jesu. Okwami ukuthi angingavumeli inkanuko yezwe empilweni yami. Hallelujah. Uma ngingavumelanga inkanuko yezwe bangalibeka la etafuleni iwayini ngihleli khona babeka ubhiya babeke yonke inhlobo kaGologodure ubiza imali. Alibonke igama lenkosi uJesu. Uyawubona ubhiya usuza umhlophe ngaphandle ujuluka ubanda ngaleso sikhathi kuyashisa uyajuluka. Alibonke igama lenkosi uJesu. Ithi inhliziyo yazi uma ungakuthi ukuthi khabo kuzokwehla nokushika kahle kahle inkanuko ekuwe ethi uma ngingashaya kuzokwehla ukushise kubiza mina ukungavumeli inkanuko yenyama. Umsebenzi wami ukulwa nenkanuko yenyama akuyena omunye umuntu. Akabanga uJesu kuyalwiwa nenkanuko yenyama. Ithi inyama ithi ngifuna intombi namhlanje. Ngifuna intombi namhlanje ngathi ngathola intombi. Namhlanje ngathi ngathola intombi. Ize ikukhombise ithi uyayibona leya nama hips ayo uyayibona. Alibonke igama lenkosi uJesu. Ngithanda ubabugumbi kunento ake ayisho uthi ngitshela inyama yami ngithi inyama yami hamba uye khona kodwa mina uzongifica la. Alibonke igama likaJesu. Ngoba angeke siqamba manga abakhokheli sithi insizwa zethu asiwabona amantombazana. Singabe siqamba manga. Amen. Kuze kube nalo sisi nje uthi uma ngabe ngakafika enkonzweni kube ngazathi inkonzo ayikaqali. Kuyakhonza umuntu loke lunguza ngewindi. Uloke eqalaza eminyango ukuthi akakangeni yini. Nalo brother akakafiki yini. Uma sekeke wangena ngathi khani inkonzo iqala. Kanti inkonzo kudala iqalile ukuthi ngoba kunalo muntu ohlukumeza inkanuko yakho. Alibonke igama lika Jesu. Amanense kube ngathi inkonzo iyabanda ngoba akafiki. Hallelujah. Angikhulumi ke seke wabamba imic wama ngaphambili. Engashongo lutho ngoba ibanjwe yilo onyakazisa inkanuko yami. So siyona bazalwane soniswa yizinkanuko zethu. Hallelujah. Let us avoid ukuvumela inkanuko ithathe over. Hallelujah. Awuthi ngiyeke le. Siyoyixoxa ke lilanga. Alibonke igama lenkosi. Kodwa iqiniso lithi izwi lenkosi lithi uyengwa uhuhwa
ngezakho izinkanuko. Hallelujah. And also we sin ngenxa ye temptation. Cabanga ukuthi igama eliqondile le temptation ukulingwa. Alibonge igama lenkosi uJesu. Silingwa maqondana nalezinto ezintathu. Msise Jesu ngiqede ngihlale phansi. Maqondana nalezinto ezintathu. Uma sibuka lapha uJohn oqala uchapter 2 sifunde uverse 15 no verse 16. Lithi iBhayibheli ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise, uyise ine capital letter, okusho ukuthi kukhulunywa ngoNkulunkulu, bese lithi iBhayibheli alukho kuye. Ngoba uJesu uthe kwenye indawo, ongithandayo akathabathi isiphambano sakhe angilandele. Alibonke igama likaJesu. So kumuntu othandiswe, uthando likaBaba alukho kuye. Bese lithi iBhayibheli ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokhu kuphila, akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. So siyona ngenxa yokulingwa ngalezinto ezintathu: inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo, bese kuba ukuzigabisa ngalokhu kuphila. Alibonge igama lenkosi uJesu. Uma singake sibuke le nkanuko yamehlo, indaba uma yonakala ensimini yase-Eden, lithi iBhayibheli inyoka uma seyikhulumile noEva, wathi uma esibuka isithelo, angithi sonke sibuka ngamehlo bazalwane, wathi uma ephakamisa amehlo akhe ebuka isithelo, yavuka inkanuko yamehlo. Waqala isithelo abedlula kuso everyday engenandaba naso, kodwa namhlanje saqala sanqaneleka. Indaba iqale phi? Iqale ngenkanuko yamehlo. Alibonke igama likaJesu. Hayi bazalwane, mina ke ngikhuluma. I can tell you ukuthi banengi abagcine bengena esonweni sokulala. Hayi ngoba kade ezongena esonweni sokulala, kodwa kunezinto ayibuke ngamehlo, savusa inkanuko yenyama, wagcina onile, kodwa indaba iqale ekubukeni. Hallelujah. Bese lithi iBhayibheli lami kwenye indaba, angiyukumbuka owesifazane ngimkhanukele. Ngoba kufike kube inkanuko yokubuka. Uma ngisabuka inkanuko yokubuka, uma sengimkhanukela sekuyinkanuko yenyama. And lezinto ziholela ekoneni. Let us avoid ukubuka izinto esingafanele ukuzibuka. Let us train amehlo ethu. Alibonke igama likaJesu ukuthi kunezinto ezibukwa zedlulwe.
Iqiniso madoda nensizwa. Uyayazi into yokuthi umuntu ehlangana nomuntu wesifazane egqokele yabona ezihambela eright enganake umuntu uhlangane naye umbuke eseza lapha ya aze afike la adlule uthi sewulapha athi amehlo akuphinda uqalaze uthi ukhamba aphinda amehlo engathi Okay cha abayazi abanye le yaziwa yimngedo. Yimngedo olingwa kule. Nawe Ngcobo uyangilahla. Yimngedo olingwa kule magasela. Alibonke abantu kaJesu. Athe selapha umuntu umbone azaqalaza umuntu ehamba nomkakhe. Kodwa mehlo asuke la uqalaza loya. Alright kusho ukuthi uThixo akaxolele mina ngoba yimngedo obanjwe la. Amadoda la ekhaya nensizwa ke nithi izandla zena ke nithi izandla zena bona izandla zena lalela lento sayifuna ukuthi angikhumbule ukuthi inkanuko le yamehlo uma ngeke ngayifumela kukhona la izongidonsela khona. Alibonke kaJesu asingavumeli ukulawulwa inkanuko yamehlo nenkanuko yenyama. Yabona manje bekhulunywa ngabantu abamasoka labo kuthiwa abamasoka abaqonywa kakhulu nalaba okuthiwa bathatha izithembu kahle kahle hayi ngoba inkinga ikuphi. Inkinga isenkanukweni yamehlo isenkanukweni yenyama. Unalambona lo kube nezinto ezinyakazayo engathi naye ngamlanda amfake la. Hayi mina ngiyashumayela futhi ngiyasizwa yazi. Noma ninganganiswa kodwa mina ngiyazizwa. Inkanuko yamehlo nenkanuko yenyama asingayivumeli. Usumtholilo isidudla ubono islender. Inkanuko ithe ngathi ungalanda loyo islender lo yakekeze naye. Uthi usumtholilo islender ubona omnyamanyana njengami. Uthi hayi ngathi ungconywana loyo omnyamanyana. Ake ngilande uthi sewumtholile naye. Alibonke igama lenkosi. Kuqhamuka kuthiwa yini ama yellow bone. Kuqhamuka yellow bone ithi inkanuko yenyama akuphinda uethe. Alibonke igama likaJesu. Inkanuko yenyama ayeneli. Uyoyifida for the rest of your life. Enite buhlungu uthi uyifida umuntu wangaphakathi ngabe efa. Kuyomsiza ngani umuntu ukuthi azuzizwe lonke kodwa bese lahlekelwa ukuphila kwakhe
ngenxa yenkanuko kuyamsiza ngani umuntu ukuthi azuzizwe lonke alahlekelwe ukuphila kwakhe. Ungavumeli inkanuko ithathe over your life, kodwa wena yiba namandla okontrol inkanuko. Inkanuko nje iyatshelwa uthi okay usufuna ukuhamba, hamba uye khona, kodwa ngiyi mina uzongifika la. Ngoba inkinga yenkanuko ayikwazi ukuhamba iyosenzela, kodwa ifuna ukusebenzisa wena, ikuphendula ikwenza ithuluzi layo. Ngesikhathi uyithuluzi layo kufa umuntu wangaphakathi. Kodwa basekhona abangiswayo esontweni namhlanje, basekhona abangiswayo. Ungavumeli inkanuko ikontrol impilo yakho. bese kuba ile yesithathu. Alibonke abantu Nkosi. Le yesithathu. Nokuzigabisa balokhu kuphila. Umubika ensimini yase-Eden kunenhlesana yento yepride eyangena ku-Eva waseyithelela naku-Adam. Qaphela lamazwi akhulunywa inyoka ithi kahle kahle uma nike nadla kulesihlahla lesi siyahlakaniphisa. Umuntu wasefuna ukuhlakanipha okufuna ukufika ekuhlakanipheni kaNkulunkulu. Lalelani bazalwane, asibonge isilinganiso sokuhlakanipha uThixo asiphe sona, asingalambeli ukulingana naye. Yona nto leyo eyaxoshisa uSathane ezulwini ngoba sefuna ukulingana noNkulunkulu. Akabonga uJesu. Lalelani bazalwane, asingavumi ukuvumela inkanuko yepride ifuna kusenza sizibone silingana noNkulunkulu. Ngoba abantu abenza njalo batholakala besehlane bedlutshani njengenkunzi yenkomo. Bobuza uNebukadnezar uyazi kahle. Abantu abenza njalo balahlekelwa ilungelo lokuba sebukhoneni bukaNkulunkulu. Ubabuza uSathane uyazi kahle leyo. Singavumeli inkanuko yenyama, singavumeli inkanuko yamehlo, singavumeli inkanuko yempakamo ukontrola izimpilo zethu, singavumi. siyanqaba uNkulunkulu ukontrolwa yilezi zinto. Siyanqaba. Uma noJesu engakuphanganga ukuba mkhulu, kodwa wasithobisa kwase kwasekugcineni
Siyanqaba uNkulunkulu, siyanqaba. Asivumi. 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 Lithi iBhayibheli uma umoya wesitha ukuhlasela, be careful ungayishiyi indawo yakho. Siyanqaba ukushiya indawo yethu esinelungelo luyo ebukhoneni bukaNkulunkulu. Siyanqaba. Asikwazi ukulahlekelwa ukuphila okuphakade ngenxa yalezinto. Asikwazi. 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 Alright. Ake ngiyeke ngamabomu lezi ezinye. Alibonge igama lenkosi uJesu. Kodwa ngifuna ke sibuke bazalwane ngasekugcineni ukuthi yini esilekelelayo. Ngenxa yesikhathi bengizozibala izinto ezisilekelelayo zibe u6, zibe u7. Kodwa ngicela ukubala izinto ezimbili bese siyavala. Ukuze izozwakala kahle. Angiyibale nalesithathu. Ngicela ukuqala lapha ku Proverbs chapter 28. Proverbs chapter 28. Kulonyaka sinabantu abazogashula esonweni, abazokhonza uNkulunkulu begashulile. Proverbs chapter 28. Ngizofunda nje verse elilodwa. Verse 13. Uthi verse 13. Ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela. Kepha zivumayo azishiye uyakuthola umusa. Okusho ukuthi into yokuqala kumele ngifike la khona ngivuma ukuthi lento engiyenzayo imthokozisa uNkulunkulu. Uma sengivumile ukuthi ayimthokozisa uNkulunkulu bese ngidalula ngibeke obala ngiyivume. Uma sengivumile bese ngiyayishiya. Izono ziyashiywa akuhanjwa nazo. Izono ziyavunywa zishiywe. Hallelujah. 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 Mase ngikhuluma ngeke ukuthi ziyashiwa bazalwane, amen wasebamncane kangaka. Kanti sengithuka inhlamba yini? Ziyavunywa. Uma sezivunyiwe ziyashiywa. Ofunu guya khona magazini.
phezulu enkosi kuhlali twele sotwa ofuna sodwa afuna ukuyakhona isono siyavunywa siyashiywa. Yes, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Bazalwane ngicela ukuqiselelo ukuthi isono siyavunywa. Awukwazi ukuhamba nazo ungavumanga kodwa siyavunywa. Uma sesivunyiwe siyashiywa. Siyashiywa. Why sishiywa ngoba ukuthi umuntu uma sekefile maqondana nesono akaphinda aphile kuso. Yes, ngoba sekefile maqondana nesono. Lithi iBhayibheli sisholo nina ukuthi nifile maqondana nesono. Kuyafiwa maqondana nesono. Kuyafiwa umuntu omdala angcwatshwe. Thina sonke ngivana oh Jesus. Lesa sinye siyokhuluma ngelinye ilanga ngivana engathi bengayivana la. Sasikwazile yaze enkonzweni sakwazi 4 years ukhona kodwa mntaka baba bengicela ukubuza namhlanje ngabe ufile yini maqondana nesono? Ufile maqondana nesono. Mhlawumbe ukhona ozothi akunamahloni okuza phambi kukaNkulunkulu. Laba abanye sebezile. Nami ake ngigijime ngiye kuNkulunkulu. Ngiyothi uNkulunkulu ngifuna ukufa.